Sawubona futhi wamukelekile ekuzinikeleni kwethu namuhla kumnikelo. Namuhla sicabanga ngemfundiso evela kuMathewu isahluko sesithupha ivesi le-18. uJesu kulesi siqephu ugcizelela ukubaluleka kobuqotho emikhubeni yethu engokomoya. Usifundisa ukuthi ukuzinikela kweqiniso akukhona ukufuna ukuqashelwa umuntu kodwa kumayelana nokujabulisa uNkulunkulu ngokusuka enhliziyweni. KuMathewu isahluko sesithupha ivesi le-18, uJesu uthi, "Kepha wena nxa uzila, gcoba ikhanda lakho, ugeze ubuso bakho, ukuze kungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa kuYihlo osekusithekeni noYihlo obona ekusithekeni. Imfihlo izokuvuza." Leli vesi liqokomisa ukuthi ukuzila ukudla kufanele kube indaba yangasese phakathi kwethu noNkulunkulu, hhayi ukubukwa komphakathi. uJesu uxwayisa ngobuzenzisi balabo abasebenzisa ukuzila ukudla ukuze babonakale bengokomoya. Ubhekisela kulabo abalimaza ubuso babo futhi baziphathe ngendlela engcolile ukuze babonise ukuhlonipha kwabo. Nakuba izimpawu zangaphandle zokuzila ukudla, njengokubukeka uzilile noma ukugqoka indwangu yesaka, azilungile ngokwemvelo, ziba yinkinga lapho zisetshenziselwa ukuheha ukunaka kunokuba zifune uNkulunkulu ngobuqotho. Ukuzila ukudla, engqikithini yako, kuyisenzo sangamabomu sokuzidela okuhloswe ngaso ukukhula ngokomoya. Ngokomlando, ukuzila ukudla kwakuhilela ukuzila ukudla namanzi, njengoba kubonakala kuMose noJesu. Nokho, ukuzila ukudla kungase futhi kusho ukubekela eceleni ezinye iziphazamiso, njengezinkundla zokuxhumana, ukuze sigxile ngokugcwele ohambweni lwethu olungokomoya. uJesu uyasiyala ukuba sikugcine ngasese ukuzila kwethu, siziveze ngokwejwayelekile ngokugcoba amakhanda ethu nokugeza ubuso bethu. Lokhu kuqinisekisa ukuthi ukuzinikela kwethu kungokwangempela futhi akushukunyiswa isifiso sokudunyiswa abantu. Umvuzo wobuqotho obunjalo awukona ukuvunyelwa abantu okwesikhashana kodwa umvuzo waphakade ovela kuNkulunkulu, obona okwenziwa ekusithekeni. Ezweni lapho ukubonakala kwangaphandle kuvame ukusibekela izinhloso zangempela, imfundiso kaJesu isibiza ukuba silungise kabusha ukugxila kwethu. Masifune ukudumisa uNkulunkulu kuzo zonke izenzo zethu zokuzinikela, sivumele ukukholwa kwethu kubonakale ezikhathini ezithule zokuphila kwethu. Masikhuleke ndawonye. Baba osezulwini, siyakubonga ngokusiqondisa kwendodana yakho, uJesu, esibizela ukuba senze ukholo lwethu ngobuqotho nangokuzithoba. Sisize ukuba sigxilise izinhliziyo zethu kuwe kuphela, sifune ukuvunyelwa nguwe ngaphezu kwakho konke okunye. Kwangathi izenzo zethu zokuzinikela, kungaba ukuzila ukudla, ukupha, noma ukuthandaza, zibonisa isifiso sethu sangempela sokusondelana nawe. Siphe amandla okumelana nesilingo sokufuna ukudunyiswa abantu futhi esikhundleni salokho, ukholo lwethu malukhanye ezikhathini ezithule zokuphila kwethu. Egameni likaJesu siyakhuleka. Amen. Njengoba siphetha isikhathi sethu ndawonye, masikhumbule amazwi encwadi yesibili kwabaseKorinte, isahluko se-13 kanye nevesi le-11 elithi, "Elokugcina, bazalwane, thokozani. Lwelani ukubuyiselwa okuphelele, nikhuthazane, nibe nhliziyonye, nihlale ngokuthula. Futhi uNkulunkulu wothando nokuthula uyakuba nani. Kwangathi umusa weNkosi yethu uJesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu, nokuhlanganyela kukaMoya oNgcwele kungakuqondisa futhi kukusekele. Hamba ngenjabulo nangokuthula, wazi ukuthi uNkulunkulu uhamba nawe kuzo zonke izinyathelo zendlela." Amen.